Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqala ukungena kuleli khasi siyacela ukucofa ibhathini, usubscribe ukona uzokhulisa leli khasi. I-MK Party iqale ingqungquthela yayo ngegiya eliphezulu ngemuva kokuthi amalunga ayo efungisiwe kuNational. Awukubuke-ke nayi indlela aqale ngayo. Khona-ke manjalo futhi i-MK Party ibigcwele imigwaqo yaseThekwini lapho ibihlanza khona itheku. Njengoba ubona-ke nje behamba becosha amaphepha benza konke bebelungisa itheku ngoba bafuna lihlale lihlanzekile. Awukubuke-ke lamavidiyo alandelayo. Amanda,